Kuboshwe abashayeli beimoto abangaphezulu kwekhulu namhlanje ngamacala okungalandeli imigomo yokumiswa kokusebenza kwezinto eziningi kuleli. Namhlanje amaphoyisa aqinise uhlelo lokubopha labo abangenazo izincwadi ezigunyaza ukuthi baphume ezindlini ngemizamo yokunqanda ukubhebhetheka kwe-coronavirus. Kuboshwe abashayeli bamaloli ababili eKagiso entshonalanga yeGoli bebeshayela amaloli akade ethwele utshwala obalelwa egidini zamarandi nokuyinto engavumelekile ngaphansi kwemigomo ye-lockdown. Manje sebethweswe amacala okwephula lemigomo. Amaphoyisa ebesizwa amalungu wombutho wezokuvikela ohlelweni levimbamgwaqo endaweni ezehlukene eGoli. Abashayeli beimoto abambalwa bakhalelwe amasongo kaSigonyela kanti bengahlawuliswa u-1500 wamarandi noma bagwetshwe izinyanga eziyisithupha bebhadla ejele. Abashayeli beimoto bona basemukele isinqumo sokwandisa isibalo samaphoyisa emgwaqeni. Ngicabanga ukuthi labantu bomthetho benza into enhle ngoba abantu abaningi nje abalaleli umthetho and bathatha yabona advantage. I think they have to enforce stronger and tougher laws because there are too many people walking around and just out on the roads and it's a bit dangerous for us. It's a good thing because it helps us or we must be safe. Abezomthetho bahlele ukuqhubeka nokuvimba izimoto emigwaqeni yengothela wayeka elishumi nomuvo kazwelonke kanye neyezifundazwe.